Sanibonana ake nginibingelele ngiphinde nginamukele kwi-channel yenu edumile nenithanda kakhulu ke okuyiyona ke laphana iMluda TV. Ake ngithi nje mawuqala nqa wena ukusilalela okanye ukusibukela kule channel, sacala nje uklikhe laphana usubscribe ukuze thina njalo uma sifaka ivideo entsha okanye audio entsha kubo wena ke oyithola kuqala ke na esukwini namhlanje sithi nansi esithi ziyatrenda izindaba. Kanti ke laphana uproducer owaziwa MBZ the producer uposte laphana ukuthi yena usola ngathi inanzi ingoma ezilandelayo laphana ezingase zisuse ku2021 zisibeke laphana ku22. Kanti ke uqale ngengoma ethi umuzi esentini okungeyakhe laphana uBig Zulu, bese kuba ethi adiwele alandele laphana ngethi osama, bese kugcina laphana ethi asibe happy. Kanti ke laphana kubonakala laphana umculi we hip hop ke laphana uBig Zulu phawula ke kuyona le post. Kubuya ngathi ke yena solahlile ke laphana ithemba ekuthenini ingoma yakhe ethi umuzi esentini ngase ihlukanisa unyaka. Kanti ke uBig Zulu uphawule wathi kuzo zonke lezi ingoma ezifakiwe lapha ezifake uyena ke laphana uMabhiza ayikho neyodwa ezohlukanisa unyaka, ngoba lapho kuvotiswa khona ababheki ukuthi iyiphi ingoma ethandwa abantu nanokuthi umuphi umuntu onabalandeli abaningi, kodwa kuyayibheka ukuthi ubani onemali nozokwazi ukuthi avotele ingoma yakhe laphana ukuze ihlukanise unyaka. Buya nje ngathi solilahlile ke laphana ithemba ke laphana uBig Zulu ekuthena ngasahlukanisa unyaka. Kanti ke mlaleli okanye mbukeli lapha ekhaya, singathanda ukuza uvo lwakho mayelana nale video ukuthi wena ubone ngathi ubani lona ozohlukanisa unyaka ke laphana emsakazweni wakho ke laphana othandayo Ukhozi FM.